Ividiyo edabukisayo umndeni kaSiyanda Mvelase uchaza ukuthi-ke zafika kanjani izindaba zokudlula emhlabeni kwengane yabo, ingadluli nje ngendlela ejwayelekile, kepha idutshulwa iphinde futhi ishiselwe emontweni ayekade izanyelwa kuyo, njengoba-ke uyibona kulesi sithombe esivelayo njengamanje. Umamncane kaSiyanda uyachaza konke nokuthi zafika kanjani izindaba emndenini nokuthi nje bathuka kangakanani ngokuthola ukuthi ingane yabo ayisekho emhlabeni, ingakaze ithi nxa. Kanti-ke ikhona nenye futhi insizwa eyalimala eyayikade ishayela i-Uber, iyakwazi kodwa ukuthi-ke ibaleke ngesikhathi osomatekisi bezama ukuqeda ngempilo yayo, nabathi kuma ngabe isibalekile base-ke beshisa imoto yayo. Umndeni usafuna ukufuniswa yona leyo nsizwa, kodwa manje ngicela ukuthi lihlale kulo udaba lukaSiyanda, uzwele umndeni uchaza nokuthi-ke umuntu onesifiso sokulekelela noma ngabe yingani azokwazi ukuthi-ke uzobathola kanjani. Ngiyabonga. Africa my continent, Africa my home, say Africa South Africa, siKwaZulu, iZululand district, siSolundi, seNhlungwane, that's khona, eseNkosomlaba, that's khona, uWard 15. Uyikhumbula udaba olubi olwehle eGoli, olwehle eMaponyamoli, senze sibi umuga, esinobulwane, esinobusathane, yonke into ihlangene phakathi. Wonke umuntu owenze le nto nje uyazi ukuthi ubenza. Kodwa ke manje sila ekhaya emndenini, umama wengane omncane, yes, umamncane wengane, uzoncenga nje asithathe asibeke. Kodwa okwethu okukhulu ukuthi sibambe, the least we can do singabantu base-South Africa, base-Afrika, ukuthi sibabambise njengoba behleli nje bethe shaye omama la, bethe shaye omama, behlale kanje kuze kufike usuku lomngcwabo, benganazi stress sokuthi bazongcwaba kanjani, ingane zofika kanjani. Kufuneka nina abantu besilisa ababulele lengane. So incapha ithina efuna silandele lengane siyilethe la ekhaya, ithina efuna silungiselele lo mngcwabo ube sezingeni lele kufanele kube kulona. So eyamini kanjalo dadewethu, kubuhlungu njalo, zama ubani esikhuluma naye. Yes. Umncane wakhe uSiyanda. Yes. Bebizwa ngoMvelase kodwa akakhuzwayo. Yes. Yeah. Usilandise. Angazi ukuthi uzosilandisa ngakuphi, kodwa uzosilandisa nje. Uzosilandisa khona. Mhlawumbe ngiqale lapho kwenzeka. Yeah, ukuthi uma kufika umbiko, ufika nini nikuphi, ithini into. Ngasiqala lapho. Ngikho la ekhaya kufika. Uthi uqinisa kancane nje. Ngithi ngangikho la ekhaya kufika umbiko. Yes. Kodwa lapho engangikhona ngezwe. Yes. Sisizwa nje ebusuku ukuthi ingane kaSisi isidutshuliwe eGold. Yes. Awu angangakholwa engifonele ebusuku ngo-11. Kwabanzima kakhulu lapho engangikhona ngisemqeshweni, lapho empangeni engihlala khona. Yebo, basebethi sebefonile nasekhaya-ke bashoke. Nami angibange ngisalalela okuningi ngoba ngase ngikhalela vele ukuthi kwenzakaleni nani, ngezwa nje lokho engakuzwa. Ukuthi umntaka kaSisi ubesenzeni bakithi, ngaze bemdubule bemshise. Isihlungu esingaka silimele nje kakhulu. Yes. Siwumndeni. Yes. Silimele nje ihluka abasenzi. Number yakho, yes. Angibazwa le number yodwa sibhalela Zanele uSegoma. Magcina kamama. Sibhalela uZanele lo Segoma. Wasekhaya umagcina kamama. Okay. Ngicela ukubhalela yona khona uzokwazi ukuyibiza? Yebo. Okay. Ngenza ukuthi sifake yona. Yes, mawuzokwazi ukuyibiza. Oyiqala, yeah. Okay. Africa my continent. Inamba esizoyisebenzisa noma ngabe sifuna ini, sifuna ukufaka ini, sizosebenzisa inamba kaZanele. uZanele ubiza bani sibonga? Ukhuzwayo. Okay. Oh yes. Inamba ekamamncane wengane ithi 083
302 8909 083 302 8909 uzanele Khuzwayo useGoli. So yonke into esifuna ukuyikhuluma siyikhuluma noZanele. Mhlawumbe sinayo i-account yakhe? Yebo. Awuzama ukumfakela futhi na. Iku Capitec noma uCapitec. maye uCapitec kuzoba right ngoba vele angithi i-automatic okay. I-account number vele uCapitec uzoshaya indaba ka-083 302 8909 athina ama-initials kaZanele uZ kuphela Z Khuzwayo. Z Khuzwayo. So into ebalekile ke Africa my continent wonke umuntu njengamanje wonke umuntu akabambe nansi inamba siyanika noma ngabe ufaka uno 2 rand no 5 rand uno 10 rand uno 100 rand unama 1000 faka lapho ukuze bengabi nezisindo. Isindo ayihlale kuthina. Ithina funa sibambe isindo not umndeni. Ngicabanga ukuthi iphelele kanjalo. Simo usizi bhala emehlweni uyayibonela akukuningi esingachaza. Njengamanje into efuna siyenze nje asifakeni imali sikwazi ukuthi umncwabo nokusuka kwengane eGoli mase kufanele ukuthi isuke sebeqedile odokotela seqedile amaphoyisa mase kufanele bezela la ekhaya into esiyilindele kuphela silindele into eyi1 thina ufuna besitshela ukuthi bangcwaba nini bafuna umncwabo ube kulophu uhlobo kuphela yilokho ufuna besitshele khona ukuthi bona bethinteke akufanele bethinteke njengamanje yilokho ngicela Africa my continent Africa my home yilokho ayibambeke eyikhona ubamba kwayikhona nizothinta mina ke mina othinte mina nimbuyisela la ekhaya ukuthi azohlela nomndeni kodwa nje okubalekile njengamanje noma yini esingayenza fakani kule account kaZanele Khuzwayo uZ Khuzwayo sikwazi ukuthi siye phambili ngicabanga ukuthi asingandi umlomo nje ngembenge ngoba isimo vela asikho kahle siyayibonela udadewenu zingaki ingane zakhe Uyedwa nje. yena yedwa neminyaka emingaki plus or minus Na 27. Ukhupheke nini kuyeGoli eqala kuyozama Bahlala isikhathi esiningi besekhaya khona la. yes Wakho bahamba kwayeThekwini. Angazi noma eThekwini uhlala 2 months ngaseGoli. yes eGoli besanda kufika nje mhlambe bekuyinyanga eseGoli. yes Wasethola ke lemoto ke lena bedriver ke. Nkosi ya Bese no 4 days ke kuyo lemoto ke. Khona kayithola wayeseyayileka ke le. Wasethola le enike la imali ke eseno 4 days kuleyo. Engingalisho bafowethu ngiyazi ukuthi abantu abashisele ngane ababulalene ngane amadoda aphume emakubo ezamela imndeni yabo kanjalo nalengane iphumela ekhaya iyozama impilo uma usufika wena ukhohlwe into obuyizele eGoli ukhohlwe into oyiyele esilungwini akekho umuntu ophuma la eyobulala abantu uphuma la uzama ukushintsha impilo ekhaya wena ufika uyambulala uthi akwenzekeni usuyajabula njengoba kunjena nje uyajabula iyona ndlela wena abantu bakini abaphila ngayo igazi labantu inyembezi zabantu
umsebenzi wakho kwembulali. Wonke le message yawo wonke umuntu oqashwayo abe inkabi abulala abantu kuba njeni emndenini yabantu. Suyiholile wena imali. Wonke umuntu obulala umuntu bekufuna ukuthi ngokufa kwalengane abukekeze isinqumo sakhe sokubulala abantu. Wonke umuntu obulala umuntu bukekeza isinqumo sakhe. Ngibonga kakhulu. Inkulumo yethu iyaqhubeka. Iyaqhubeka inkulumo yethu. Kuvela imbono, ama-suggestion. Mama, kunombono onawo. Uthini umbono wakho mama? Manithandaza njengomama, ithini inkulumo? Ubani uma asiqala ukuthi umambani? Umama okhulumayo uMadubazane oganele kwaGcaba. Yebo. Singomama bomthandazo. Masifika phakathi kwekhaya la kaKhuzwayo sifikiswa ubuhlungu nosizo soluzwayo ngabatabethu. Uma bezothi bedlule emhlabeni bedlule ngesikhulu ihluko. Sizoqinisa undodakazi wethu uKhonze uzalwa uMamtshali. Yes. WakwaKhuzwayo. Sithe masifika ngelanga lokuqala siwomama sabona usizo lukhulu kakhulu uma womntwana. Sathi masikhuleka sabona ukuthi ake sikhulekeleni ukuthi uNkulunkulu akazobathuma phakathi kwaleli khaya belethe induduzo. Uthi labo uNkulunkulu akabapha ukuthi bethole imisebenzi engconywana beze besithathele lo mntwana wethu indodakazi yethu mase kudlule konke lokho bemnike nje itoho nje akazokwazi ukuchitha ngale isizungu ngoba akukho okunye akazodlulisa ngakho lesitsha makuvuka umntanakhe ephakathi kweleli khaya ngoba akasebenzi. Yes. Sathi inkosi ngenelela kubantu bakhe eSouth Africa mayizozala ekhaya ngobuhlungu. Kube khona nje ozomthatha ethi woza ntombazane yami ngoba usemncane. Yebo. Uzoba umashanela nje ngabe uzobe wenzana engadini. Ukuze uthi makuvuka lesithombe sikaToto ngoba yikho inkinga akakhala ngayo uToto. Ezethi uNkulunkulu ngithathe. Ngoba ngagula iminyakanyaka wangibuyisa sengifile. Kadwa uthi uzohlala enyaweni zomntanami ngimhambise ngithathe. Manje sicela nje ukuthi ngathi ngakhona leyo nto umsebenzi. Izothi mayicabanga lezo zimo ephazanyisa umsebenzi. Yes. Athi umphathi wakhe Khonzi sebenza bese tidlengelele sidlule sitsha. Bekuyilokho nje uNkulunkulu lokusimcela kulezi insuku ukuthi inkosi ozobaletha phakathi kwaleli khaya yehlela ngomoya engcwele phezukwabo. Bamthatha umntwana ehamba yosebenza ukuze sidlule lesitsha. Bakanamzukulu uToto akanamfo waba kanadadewabo kuphelile vele ngoKhonzi. Nkosi mayibusise konke ke esesikhulumile singomama. Amen. Khona incwadi ebhaliwe ethi ngokufa kwenkosi uZiya ngambona. Namanje sikhuluma igama elilodwa ukuthi lo mama lo dadewethu osemncane ngokudlula kwengane yakhe impilo yakhe ishintshe ibe engcono. Lokho akazukwazi ukuzenza. Sichazile udadewethu akukho ukuthi uzombuza ukuthi ke iklasi ubani wagcina kwabani. Manje usumthathela ukuthi ufuna ukwenza induduzo noma engaphelele kodwa ufuna ukueda kwinduduzo ba induduzo ephelele vele vela uNkulunkulu. Kodwa thina singayenza sithe thina masifika la sathi bazohlala kanje indleko siyithwalela emahlombe siyiSouth Africa. Usefaka umbono umama ukuthi bona babona ukuthi mayingathola nje ithuba lomsebenzi kuzomlekelela enduduzweni. Kuthi kufika isikhathi ukuthi akhohlwe uyobe ekhohlwa vele kukhona la tohoza khona lapha aphila khona ngoba angeke edlule lesithombe. Ngicabanga ukuthi ke abantu baseSouth Africa balwazi udaba lithi igama azibambe esikhona. Izinamba ke manifuna lo mama vele siyakuzanele. Wesigcino sala ekhaya
uZanele uzokwazi ukuthi-ke athathe inkulumo ayibuyisele futhi bese siyabheka-ke kungaqhamuki abantu labo mashansana abaganga ngabantu. Cha, sizokubheka konke lokho. Nimfonele uZanele uzobuyisa kuthina. Mawukhona uthi nje ngingamthatha udadewenu azongisebenzela ekhishini, azongisebenzela engadini, azosebenza e-ofisini lami, akline e-ofisini lami. Konke lokho sizokubheka, siyenze i-background check. Asizokuvele nje simhambise nje. Sikhona, singobhuti, sibhekile, ayibambeke ikhona. I thank you.